eyafika yazala wena ngesikhathi nekhanda umuzi kayihle. Wena uma usukhanda umuzi kayihlo usumlandela manje umuntu ozele, kusho ukuthi ke yena akanawo umuzi ngoba yena walanda intombi ngesikhathi izogana la ekhaya. Wena usumlandela umuntu ozele mase kufanele ukhanda umuzi wakho. Usumthukile, yabo, usumthukile nje wamqeda nya ukuthi kusho ukuthi yena wayekwenza wena ukubona kwakungafanele ukuthi akakwenza. Ngoba umuntu wesifazane uma ezozala kunabantu ababili ababalulekile kufanele kuzalele bona. Umuntu nomuntu uzala lawo bantu, inkosana nenkosazana. Wonke umuntu wabelwe leso sabelo ukuthi kufanele amzale lo muntu. Uma uthatha umuntu osezele akabazali lawo bantu bobabili. Okwesithathu, uma insizwa wena sotobe sithi uyagana ebese uganwa umuntu ozele, insizwa engaganiwa ikumisi ngoba nentombi eyogana ezele ayimiswa izintombi ezingazele. Ubona abafana nje behlupheka kangaka benenkinga engaka nje lento ukuthi bamisa abantu abaganwa amaqhaza bese bebuya nomoya wokuqhasha nabo uzobabona nabo sebeganwa amaqhaza ngoba vele wamisa umuntu oganwa eqhaza iningi baba. Ayi, uma kwenzekile wayomisa awubuyi uzongena ekhaya, niyageza ngoba nentombi uma kade ziyomisa nje enye intombi izafaka idwaba, ziyagunyula idwaba zigezwe. Wena kuba umisa umuntu oseveli eganwa iqhaza ungaganiwe, wena geza nini, gezwa ngani, ususwe lo moya ngoba intombi ziyagezwa. Kuye kwenzeke noma kuthiwa mhlambe ke umuntu onengane ufike la eduze kwakhe kuma abanye abantu abanengane intombi bese zimala lapha emaceleni kude kakhulu kunalabo besuke benengane. Kodwa wena uvela usuke nje banangu nje usibiya uganwa iqhasha umngane wakho usutheneke yena, kuzolunganike kuwena? Ngeke kusalunga lutho, yabo. Uzobuya nawo lo moya wamaqhaza. Sithi siyakhuluma indaba amaqhaza bese usitshela ukuthi kanti kunani awuzenzi, wenzwa yilo moya, yabo. Akuwe lo khuluma lo moya ngoba wena uyakuthiwa uya-inherita, ubuye nawo lo moya lapha wena ukwembethe ngeke usesuka kuwena, yabo. So izinto enjalo imeli ifuna nigade uma ufuna ukuganwa, ungasebenzisi ama-feelings, ungasebenzisi uthando, sebenzisa iqiniso ukuthi yini efanele ukungena la ekhaya. Futhi umuntu egcineni osuku othanda ikubo nje, othanda ikubo, othanda abazali bakhe, ngeke nje eqala ukuganwa vele eganwa iqhaza. Wenze njalo nje wena uyisitha sabazali bakho, uyisitha sesidalwa sakini. Ngoba abona ke kube worse uthola ukuthi kunomuntu othatha umuntu washonelwa ingane. Yipi lengane yakho izonda kangaka ufuna izola umuntu washona? Lengane yakho nje izonda kanje ofuna wena ikusasa ibe nezinkinga, ivinjwa umuntu emelamayo wadlula emhlabeni engamazi wakwesinye isibongo. Yabo? Iyolungelwa yini ngoba uke ethi nje umuntu bengabakwabo belamana kodwa amdalela inkinga, how much more lo ngamazi? Kuye kwenzeka ule muntu waphuphuma nje. Kuvela ukuthi wena la muntu waphuphuma, abazali bakhe abazi ukuthi lo muntu waphuphuma. Kodwa zivele inkinga. Umthathelana umuntu vele onengane ngoba mayinengane maningi namathuba ukuthi khona futhi enye yake yaphuphuma ngaphambilini. Yebo. So ke ukuhlupheka ke akakazi ukuphela ke ebafaneni uma ngabe bengakasithandi bona, bengakawathanda amakubo. Ngimi lapho nje ngikudlula bala baba ngithi umuntu ogiyayo yilo wagwaza inxeba. Wena ulazi inxeba lo muntu asike isivumelwano asenzile nawe segazi. Usugiyelani ke manje. Uthi omunye hayi ugiyela inkomo ekayihle. Yini bongathi mayibona entabeni ugiye? Ngoba izinkomo ekayihle still. Awugiyela inkomo ekayihle lapha. Usukugiyela ukuthi wena uthatha intombi uyalazi inxeba lale ntombi bese uyagiya. Yikho ke kuthiwe giya wethu ebese uyagiya ke. Awuveli nje manje ugiye nje ungamazi lo muntu ukuthi umntombi bakhe baphele lapha.
uyabona uma uthatha iqhashi ukuthatha umuntu umntombi wakho kwaphela esihlahleni ngoba la umntombi bakho kwaphelela khona noma ngayinini uma uhamba khona uyakhumbula ngiyakutshela noma ngayinini kufana nokubulala umuntu uma udlula lapho uyakhumbula umuntu ngambulala la nalo ke iqhashi uma udlula lapho kwaphela khona umntombi malo likhumbula njalo malo kwaphelela la njalo mali lebheli yakhumbula yebo uzohamba nomuntu wena njalo ahlele khumbula umntombi bakhe la kwahambula kwaphela khona engeke akutshele ukuthi kwaphelelaphi Bayside umntombi bakhe uzolala naye Bayside uyabona uzohlala naye Bayside uthatha umuntu wena umntombi bakhe yes okwaphelela eBayside bese uyamthatha wena uzomenza umfazi umntombi bakhe eqalaza indawo nje oshibhisa ngaleyo ndlela kwalala engubeni angazazi washe angazazi ukuthi zaseyilela abantu abangaki washibhisa igugu la kubo ngoba makuzela intombazane uye ethuyise kwayo kwabuya inkomo zakhe yabo manje makusuka umuntu avela athathe lezi inkomo ayovula isibaya ethi inkomo ingayisa iphume ihambe uyasithaka isiphukuphuko nisizosifaka ekhaya ubona sokumase wena usuzela izingane nazo ngeke sivule imigoqo ukuthi kuphume isibaya ngoba naye wafika isibaya sengekho la nakweni uzosivula yabo nakweni uzosivula bese ukhala ngoba niki kanti imoshe wena lo muntu nje oyiqhashi abangathathwa finish uma ufuna ukumthatha kube umuntu uthi uzomenza inkosikazi ka5 vele usuganiwe uqedile usuzakhile izindlu ezibalekile zokuthi uganiwe usuyandisa umuzi ngoba mawuthatha umuntu ozele uthatha umuntu ongenagama izindlu bafowethu zokwakha umuzi zu4 indlu enkulu ikhohle ikati isokanqangi nanko umuzi usuphelele uma ke kunguthi kusufuna ke ukuthatha iqhashi yakhe liba oka5 kuye kuyofika kunumber 9 lezo zindlu ke kuthiwe ke isemabibini ngoba usihamba ubutha amabibi nje ambutha amabibi kodwa umuzi vele usunawo yebo manje ukwazi ukuthi uyaqala ke wena uyaganwa uvela uganwa yibibi uze uthi unkosikazi wakho ke indlu enkulu khona indlu ayikho indlu enkulu efika nengane khohle ayikho indlu enkulu efika nengane kwalokho ukuthi nikwenze sotobe uthi ugane unkosikazi oyedwa bese uthi unkosikazi wakho indlu enkulu indlu enkulu kanjani ingeke indlu encane ngophela ukuze beundlu enkulu umkakho kumele kube nendlu ezincane ngaphansi kwakhe yabo manje wena unonkosikazi wakho nje ngenxa ukuthi ufaka izibuko usumbiza ngondlu enkulu ayikide njalo ayikide njalo ngophela ayikho indlu encane reporter kuyena bese kuthiwa ke indlu enkulu ke le yabo uyiqala kanjani inkulu engeke encane manje msana ukuhlula abafazi ukuhlula abafazi beyibiza ngondlu enkulu akho ndlu enkulu la kahle kahle ayikho indoda okungamele ibe nondlu enkulu wonke amadoda kumele ibe nondlu enkulu hayi ukuthi undlu enkulu wasebukhosini amanga nawo akuhlaza so ke singakholisani ke madoda ayikho indlu enkulu efika nomthwalo ifika nengane bese izothi izoba indlu enkulu kena imagine ke nje soto usufike wathatha umuntu onengane ingqondo siyabuya ukuthi ingenza iphutha ngathatha umuntu onengane sekumele ke manje uthatha intombi ushile ntombi izophathwa ikhasha la impilo yayo yonke yebo isizophathwa ikhasha impilo yayo yonke phela manje uba wena waqala ngekhasha leli khasha lekhaya wena uzoliphathisa umese futhi ngoba uyalisaba yabo uvela ufeke umuzi uphele nya yebo so nibheke leyo asibathuka abantu besifazana abazele kodwa nabo phela ngeke becabanga ngoba akekho umuntu ozele sotobe ofisa ukuthi ingane yakhe ithathe umuntu ozele yini engakufisa uma ngabe uthatha ukuzala right uma yena ekufuna ukuthathwa kodwa ingane yakhe ingafuni ukuthi ithathwe yini kanti point wrong ngoba ngeke bakutshena izathu kodwa abathi abafuni ingane bethatha umuntu ozele yabo badlala ngathi la abantu kama lenkosi alibonga uyamlandela uziyofika lapha khona ukuthi ulithathe ngaliphi lifike nilwe nalo muntu ozotshontsha impahla yakhe ngakho awuyilandi impahla mangabe intombi isikufebelile noma seyenzeni kodwa uyahamba uyoxoxisana nabantu bakho ebese kuba yibo abakuhlelo lokukulethela ngoba bona basuke bezoyishisa impela
basho ukuthi nina bosibanibani njengoba ke nani imbathile la ekhaya usibanibani wayilethe abakhwenyana bazonembathisi akasahambanga ke kahle ngakho sesiyanephutha lezi impahla mase siyanembula zona ngoba lezi impahla isanifanele sezingcolile ngoba usibanibani usezingcolisile yena ngongahambi kwakhe kahle kodwa uma uvele wena uthatha ngenhliziyo uyoyilanda lezi impahla nalo ozomthatha uzofika enze lokho ngoba lezi impahla zisenaloya moya wemfebo zisembethwe futhi laba abantu abangasekho bakwesinye isibongo ke by the way okuyikho ke bazokudalela inkinga wena mana mthiyana uthoya impahla uyilanda ngoba mombesa abantu abaphilayo nabangasekho yes okay qhubeka lapho kodwa ufuna uyiqale lapho abaphilayo nabangasekho okay uma kade wembesa ekhweni lakho ebese intombi ingasenzi kahle seniyaxabana awusilandi impahla ngoba ngesikhathi wena kade wembesa usukumbese abantu abaphilayo nabangasekho so laba bangasekho ke awukwazi wena ukubephuca lezo mpahla kodwa umuntu onelungelo lokubephuca zona owomndeni okuyena umuntu ozokwazi ukuyokhuluma emsamo ethi ingane yenu eyayinembesile la ekhaya awayiletha abakhwenyana bazonembeza ayisahambanga kahle ngakho sesiyaphoqeleka ukuthi impahla lezi ezayifikile sizibuyisele emuva nani ke lezi impahla enizembetheke sesicela ukuthi zibuyele emuva lezi impahla ngoba sezingcolile usibanibani useyingcolisile lezi impahla kodwa uma uvela uhamba wena uyilanda nje ngendluzula njengoba sibona kwenziwa ishiswa nini impepho ke yokuthi laba abantu abangasekho lezi impahla seziyathathwa kubona so yikho okwenza ukuthi bahambe nazo futhi umuntu osuke elanda impahla akabuya phinde alungelwe ilutho ngoba lezi impahla soyisembangweni zisembangweni abantu futhi abangasekho hayi ukuthi sembangweni abantu abaphilayo ngisho inkomo uma kade lobole ngenkomo naye uveli ufike uyongena esibayeni uyithatha uma uyoyilanda inkomo kumele uqinisekise ukuthi uthatha lezi woyihambisile namankonyane azo awuveli uthi ngoba zona yisekho therefore sengithatha noma ngayiphi inkomo uzoba nenkinga mawenze njalo futhi uma inkomo uyilandile nazo kufanele zikhulunyelwe emsamo ukuthi seziyabuyela emuva lezi nkomo ngoba lona akasayiphathanga kahle ebese ke wena uyayidlulisa seziyahamba zolanda umuntu unkosikazi nazo ufike usifuye ngoba ekhaya zisuke ziphume kade zilanda unkosikazi imlapho so ke ayikho indoda ekuyilanda impahla ungayilanda uyibekela ithi mina ngayilanda impahla ebese ngitshethi right Lord imvamisa ayibisagana mina leyansizwa ngayitshela ukuthi yazi iphutha lakho wena ukuthi le process okufuna ukuganwa uyiqale late somdala ngakho uzocabanga ukuthi uzothola umuntu wesifazane wena ongcwele noma oyilento oyifunayo ngoba ngobusumdala nje sekufuna uthola umuntu osethe ukukhula khulu ongeke sabana lithuba lokuthi wena umfundisi ebe lento wena oyifunayo ngenxa ukuthi uqala into ofuna uganwa late kanti uma uyiphethe ukuganwa uyiqala umncane udala ukuthi uthole umuntu omncane ozomfundisa wena ngendlela uzubona lo muntu kuyiyona lento engiyifunayo kodwa uma uzoyiqala usumtotofu nje vele uzoba namaphutha amaningi ngoba futhi uzoyiqala usuqedile ngempilo therefore manje usu-expecte ukuthola umuntu right kanti umuntu right ngeke uzumthole ngoba bonke abantu ba wrong until umenze be right way ngithokoza ayi